Uma ukhuluma kanje ungicabangisa into eyenzeka enkosini iLanga. Lento kaShembe ngiyafisa noma ngabe ayavuleka ama-channel okuxoxa ngayo, kodwa uvalo ngayo luhlezi lukhona. Ngelinye ilanga emzini waseKuphakameni kusisiqu sesibili, indoda ilele ebusuku ibona kuphuma into kuyo eyinyoni. Uma iphuma lento ithi yayilandela lento, igcina ingayificanga. Uma ingayifici bese iyavuka ekuseni enkosini yamaNazaretha, ifike ithi, "Baba, ngithe ngilele ebusuku ngabona kunento ephumayo emlonyeni kimi, ngathi ngiyayijaha lento, ngangafinyelela ekutheni ngiyifice." Usethi uShembe, "Hayi, hamba kusibanibani uyobuza kuyena, uzokutshela, uyena umuntu omele ukusiza abantu uma bevuke nezibonakaliso." Engathi wonke amaNazaretha angaba novalo ngoShembe, kungafika isikhathi la izomjwayela khona. Uma ifika le ndoda la iyalelwe khona, useyafika lo mnumzane, uthi, "Cha, ngibuye enkosini yamaNazaretha, ebusuku ngilele ngibone kanje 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 kanje. Uma ngiyobikela inkosi ithi angize kuwe, wena uzokwazi ukungichazela lento." Yayisithi le ndoda kulethunyiwe uShembe, "Buyele emuva uyotshela inkosi ukuthi lento oyibuzayo kangiyazi." Yasuka semtime le ndoda yabuyela enkosini, yathi, "Baba, lo muntu ongithume kuye uthi baba lento othi akazongichaza akayazi." Ithi inkosi yamana, "Hamba kuyena umtshele ukuthi kusho mina Shembe ngathi akakutshela, uyazi." Wabuyela khona, cha, inkosi ithi, "Uzongitshela uthi lona angazi, buyela enkosini uyoyitshela ukuthi angazi." Mayebuyela futhi sithi inkosi ibuya naye, sebebuya naye bobabili. Isifike le ndoda iyaguqa, ithi, "Baba, le nto othi angiyichazele lo mbhemu kangiyazi." Uthi uShembe kule ndoda eyaziwayo ukuthi iyisazi, ngoba abantu bayafakana esihogweni, ithi le ndoda eyaziwa ngokuthi iyisazi, ithi, "Baba, lento othe akazoyibuza kimi kangazi." Uthi uShembe, "Mntanami, inkosi ikubusise, ngoba zisekhona izinto ongazazi." Uyabo lento kaShembe angazi sizofikelwa kanjani uvalo, singayijwayeli, ngoba silimala lapha ekuyijwayeleni. Ucela abizwe kuMlazi FM, afika ayitshela ukuthi uyazi, abize kwizwi lomzansi, ayitshela ukuthi uyazi, kanti uShembe kuyasuka kwizazi, uhlala kuzona iy'chithingana lezi, ahlale khona abeke into yakhe. UShembe bese ufuna ukulahla Windows. Eyi, uShembe ukulahla kubhekiwe. Eyi, uyazi khona, eyi, kodwa kangiyekele. Kodwa kulungile. Ithi inyanga yezulu, mfowethu. Ngelinye ilanga enye insizwa. Sibonge kakhulu mfowakho kubalaleli, sibonge nakuwe ngeplatform yakho. Sibonge nasenkosini yamaNazaretha umusa nje wokuphila. Noma ngabe siphila sinotho, noma ngabe siphila sinatho. Egameni lokuthi siyaphila. Kunabafowethu nodadewethu abagulelwa kakhulu, kunomuntu ogula esibhedlela usenezinyanga ehleli. Abanye baneminyaka behleli. Kunabafowethu nodadewethu abangasebenzi, sekuneminyaka beyifuna imisebenzi abayitholi. Lokhu thina esinako kuwumusa ekumele kuNkulunkulu sikubonge, nokuvuka namhlanje sizoba la kuwumusa. Nalo sazovuka emsebenzini uzovuka la eyakhona kuwumusa. Siyabonga kakhulu, inkosi sibusise sonke. Amen. Siyabonga. Lalekhaya ahlangane ke sabathezana sesifana.